Let's get indaba zo-1KZN TV uyifunda lo Samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kubhungwe ngobugebengu emzimkhulu esisebenzi ibhikishe enkantolo kanti le-IFP lizobungaza ukusungula kwalo. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ke likhulu iqhaza elingabanjwa umphakathi ukulwa nesihlava sobugebengu esikhula nsuku zonke kuleli. Ukusho lokhu ke ngesikhathi ebize imbizo yokuthelelana ngolwazi nokuqhamuka namasu okulwa nalesihlava sobugebengu endaweni yasemzimkhulu ngaphansi kwesifundo Harry Gwala uthi ke umphakathi kufanele uqonde ngeziqhaza okufanele lubambe ukulwa nobugebengu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi kufanele umphakathi uliqonde iqhaza okufanele kulibambe ukulwa nalesi sihlava esikhula nsuku zonke sobugebengu. Ukusho lokhu ngesikhathi ebambe imbizo yokuzobhunga ngamaqhinga abangawasebenzisa ukulwa nalesi sihlava esikhula nsuku zonke kumphakathi wasemzimkhulu ngaphansi kwesifundo Harry Gwala. Ukuthi ubugebengu ebuqeda amaphoyisa but wonke umuntu has a role to play. Umphakathi abaholi bomphakathi religious business and also ama-council they have a role to play. So people senamhlanje bekuzokhuthaza indaba ye-community policing. Ngale kokulalela ke ukuthi siphinsela ababhekene nazo ngoba khona abamaphoyisa la abaphathi bamaphoyisa kulekelela ukuthi bakwazi ukucosha ukuthi iziphinselelo abantu abakhala ngazo bese bambe address. Kolokhulu kunako konke kuzogqugquzela ukuthi umphakathi awubambe iqhaza siqede ubugebengu. Eqhuba uthi basezinhlelweni zokuthi kwakhiwe isikhungo sokuhlolula ibofuze phecelezi DNA lapha KwaZulu-Natal ukuze kusheshe amacala afana nawe-GBV. Udaba lwe-DNA forensic lab lulekelela ukuthi amacala la afana ne-GBV noma we-rape mak-analyzwa i-DNA kusheshe umphumela utholakale ukuze kuzoba nobufakazi obuzoqanda ikhanda ezinkantolo. Sesikwenze konke ke thina njengesifundazwe sesilinde nje ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa asayine bese laba be-private sector bafake i-infrastructure uqale kusetshenzela KwaZulu-Natal. Usihlalo wendlu yamakhosi KwaZulu-Natal kanye namakhoyisana uthi likhulu iqhaza elingabanjwa amakhosi ukulwa nobugebengu. Abantu okuyibona ababhekana kakhulu nobugebengu nabavikela abanye abantu kwakusebukhosini zinduna namabutho. Namanje nake iyona into esigcizelela kakhulu la ukuthi isizwe nesizwe kufanele sibe nawo amabutho okuyiwona azobhekela inhlala kahle yabantu balapho kuleso sizwe nesizwe. Mawungafika nje kithi ungafika ubone impela amabutho asekhona aseyasebenza futhi. Amalungu omphakathi aveza izinselelo ababhekene nazo ngobugebengu. Into esibhekene nayo ye-crime i-rape ukuhlukunyezwa izona zinto esihlezi sizikhamba ke thina njengoba nibona nje di-disabled kodwa yizona zinto esihlezi nikhamba kuzo ubusuku sihlezi sigijima kuzo lezo zinto. Kunezinga elikhulu lokubulawa kwabantu abadala. Kunogogo obulawiwe oyeno-86 years wareyithwa kwabulawa omnye ugogo futhi oyeno-83 years kwabulawa kunyaka ophelile kwabulawa omnye umama wadutshulwa wangenhla kwasekhaya no-56 years. Inkomo zethu lezi impahla yethu lelahlekayo siyacela ngiyakhuleka kundaba ezinto indaba ezitha noma ngaba singafika ebusuku silibambilisela funa sikhuluma ungalivikelesela. Undunankulu ubeseveza izinhlelo abanazo zokulwa nobugebengu wathi basaxoxisana nezinhlaka ezifanele. Kusebenza kwe-technology esikhulume ngakho ukuthi i-technology nayo is a solution, is a way to go. Sesiqalile ama-drones indaba yamakhamera nje obuza nomeya ekhuluma ngathi sebethola amazo basilekelela kumakhamera udaba lokusebenza kwe-app to activate i-response udabeni oluthinta udaba lwe-GBV in particular. Kodwa ukukhuthaza nje ukusebenza kwe-technology ukulwa nobugebengu. Lumbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze-1KZN TV ngisemzimkhulu. Kumenze ukusebenza enkantolo yeMantshi Verulam ngesikhathi ke inyunyana yabasebenzi bakahulumeni Public Servants Association ivalatha qango umbhikisho bekhala ngesimo esingesihle salenkantolo. Uhlalo walenyunyana kuzwelonke uMalo Semkhize utshela iziko lezindaba ukuthi ke sekuyiminyaka bekhala ngezinto ezifana nophahla olungayo noma yinini nokunyeke kanti bakhathazekile nangokuphepha kwabasebenzi njengoba isimo sezulu silokhu siqhubeke njalo nokungabisihle.
Ukungagculiseki ngesimo sokuphepha kwabasebenzi benkantolo yemanje eVerulam abangamalungu enyunyana iPSA kuholele ekutheni ikumise ukusebenza kwayo kuze ke kuba kulungiswa lezi inkinga. I-roof yakhiwe ngamaplangwe obona ukuthi ayabola angatreatiwe, they are not SABS approved. Kwezinye zeinkantolo zinetha ngesikhathi izulu lina ngaphandle liyana nasenkantolo and umantshi kulinde ukuthi asebenze lapho. Kunabanye abasebenzi bethu akuwanja inyoni ziyaphuma ziyangena because usiling ufile. So akuyona yodwa ke lenkantolo yaseVerulam kodwa iVerulam sithi sizokwenza isibonelo ngayo ukuthi na ayiphephile kangakanani. Inkantolo ziningi, ngingabala oDandi bayavuza amanzi, ngibala eMbumbulu Court bavuza ngendlela ongakwazi uyicabange, oNewcastle Court ziningi lezi inkantolo eKZN. Sizokwenza isiqalo la ngeVerulam sizothi nje enough is enough, inkantolo ezingaphephile maziphele. Ngokusho kwalaba sasiside isikhathi bekhulumisana nomqashi kepha kakuthele izithelo ezinhle. Bathi ke okubacasula kakhulu udaba lwemali eyabe isiphasisiwe yokulungisa yona lenkantolo kepha okungakaze kwaqaliswa. We have come to a situation of the weather climate that is changing rapidly, and now they are exposed. We've got bricks falling down, tiles falling down, ceiling board falling down. Now I can tell you that what worries us is that we had budget that has been approved. We've got plans. Sinama plan eyaseyenziwe ukuthi na ilungiswe ibuilding sayamukela njengabasebenzi, but till to date akwenzeke lutho, only ukuthi sitshelwa ukuthi na umphathi zimali jikelele uTreasurer General usitshela ukuthi na imali ayikho. Kodwa kulesi sikhathi na abasebenzi bethu bakwiveje ukuthi na bangahlelwa umshophi noma yinini. Abebebhikisha bathi ke kangeke babuyele emsebenzini umqashi engakabaniki izimpendulo ezigculisayo, kanti owamkele uhla lwezikhalazo uthi ke yize lokhu kuphazamisa kepha bakubona kuyisinyathelo esihle sokuba kuhlengwe lesikhungo. As much as we might see this as an inconvenience, we see it as a step towards making this particular court right on our side. So in conjunction together with Public Works, we are supposed to be meeting them also today. The assessment that Mr. Ndlovu has been referring to has been conducted even in the previous week. We are meeting with them to find out what are the results of that particular assessment and then to map up a way forward from that particular assessment. Indabeni ziwani KZN TV kubikuntom khona Mvubu eThekwini. Iqembu le-IFP eDumbe liholeka umgubho ingxenye abalungiselelo yokubungaza iminyaka engama-50 lasungulwa. Lo mcimbi ke uzobe usenkundleni ezemidlalo ePrince Mangosuthu Regional Stadium ngempelasonto. Leli qembu linxuse wonke amalungu alo kanye namalungu omphakathi ukuba ke ahlanganyele kanye nalo lapho lizobe libukanza khona ukusungula kwalo kanye nemisebenzi eseliyenzile ukushintsha izimpilo zabantu. Iyaqhubeka imikhankaso yomcimbi wokubungaza iminyaka engama-50 yeqembu le-IFP. Umhleli waleli iqembu kuzwelonke uthi umcimbi uzoqala kwanzimela. Ukuba ngomhla ka-23 sinomgubho omkhulu ka-50 years lapho i-IFP yobe igubha khona ukuthi ina 50 years yasungulwa. Umgubho wethu uzoqala eMenmod kwanzimela lapho uzosuka khona uyobe ungumhla ka-21 kuyobe kungolwesihlanu esontweni. Uyobe ukhona lapho uzobanjelwa khona ngendlela yokukholwa yesikholwa. Uma sisuka lapho ngesonto siyakhukhula sibheke ondini lapho kulindeleke wonke amalunga eqembu lenkatha nabo bonke abazwelana neqembu lenkatha nabo bonke abazwelanayo nomntwana wakwaPhindangene ongumsunguli weqembu le-IFP. Ngaleyo ndlela umengameli usithume lokho ukuba sihambe siqhuquzele wonke amalunga ngokwehlukana kweindawo. Uqhubeka ngokuthi bahambele izindawo zonke ukuze baqhuquzele abantu ngalomcimbi. Ukuba ngaleli langa la ngomhla ka-23 awaphelele wonke ondini lapho umengameli eyobedlulisa khona umyalezo kwi-South Africa yonke
ngoba bambalwa abantu abangamazi umntwana kaphinda ngene cisha abantwana abasanda kuzalwa. So sinalokho ukuba sihambela izindawo zonke ngokutshalwa upresident kunye neNEC ukuba sambe siqhuquzele amalunga eNEC agcwele izinkalo zonke namalunga eNational Council kunye namalunga ePEC agcwele zonke izinkalo ukuyoqhuquzela abantu kuba kuhanjwe ngaleli langa kuyohlonishwa igalelo neqhaza lenkatha yenkululeko yesizwe egubha u50 years yabakho. Kanti usekela meya waseZululand uSiyabonga Mbatha unxenxa abantu ukuba bephumelele ngobuningi. I-IFP njengoba ibungaza iminyaka engama50 yasungulwa uzosiqhuquzela ke ukuba asambeni ke ngomhla ka23 sonke simenyiwe njengoba esho upresident ukuba yideal likaMkhipheni wonke umuntu okhona lapha eDumbe ezokuthutha zizobe ihleliwe sizwile kuba iqembu lenkatha lizosinika amakhumbi angama40 kanjalo bakhona ke nabanye asebe ijube bona ukuba besinike ezokuthutha zokwengezela. So siqhuquzela wonke umuntu okhona phinde sibonge namavolontiya okuyibona abantu abagcina isibani sikhanya seIFP abagijima zonke izinkalo kusukela kuwona wonke lamawadi la eDumbe yikhwela nje umsakazi esihlabayo kuwonke umuntu ngomhla ka23 asambeni ke siye eOlundi la siyobungaza khona ngoba uLundi yindawo umntwana waphinda ngene ayikhanda yayingekho umlando yasitshela ukuthi kwakuyihlathi kodwa wakwazi ukulivula wenza idolobha labantu balaphezulu. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV eDumbe. Wayekwazi ayekwenza umsolo ecaleni lokubulawa kwabesifazana ababili eKenville eThekwini yize ke bebedle amponjwana lokhu kuvele enkantolo ephakeme yaseThekwini namuhla encwadini ke efungelo kumsolwa uLungani Mthethwa lapho bevuma khona amacala okubulala uAnele Mbukazi noZizipho Gabisa. Umthethwa uvumela amacala maqedwe wagwetshwa iminyaka engama25 ngemva kwesivumelwano nombuso. Kuvuke umunyu wachiphisa umsolwa eceleni lokubulawa kwabesifazane ababengabangani ngesikhathi kufundwa istatement sakhe sokuvuma amacala abekwe bonami. uLungani Mthethwa ugcine ebenesivumelwano nombuso lapho ke evume khona amacala amabili kwabathathu abebekwe wona maqede wagwetshwa. Umndeni wabagilwa uthi ke lo msolwa kakhombisanga ukuyisola. Uyimislead kakhulu inkantolo like from the start. And akakhombisanga any remorse for ama actions akhe and la njoba esethi lesiyavuma uyavuma because ebona ukuthi ayikho enye i-option or enye choice anayo. So I like this is the only option or way out ukuze athole isigwebo esithebe ukuthi la sibencane esizofavor yena. Iningi lokuqukethwe istatement sikaMthethwa kuyafana nokwagonyuluka umngani wakhe abebeboshwe naye uSandile Chili owaphenduka ufakazi wombuso. Uvumule ukuthi konke akwenza ngalobusuku wayekwazi yize babekade bephuza utshwala. Ugonyuluke ukuthi ke okwamcasula ukuthi laba besifazane basebedle imali yakhe maqede bafuna ukuhamba kanye ke nezingcingo ezabe ingena zilakanyana ocingweni lukaMbukazi. Uxolise kubagilwa abangani nemndeni yabo ngokubazwisa ubuhlungu nokubathesa umthwalo kwazise abagilwa bashiye izingane ezincane. Asikho isigwebo ebesingathi masisehla sisamkele futhi sisijabulise ngoba lokho bengeke kubabuyisa abantwana bethu. Kithina njengomndeni sisenakho ukuthi umfolo uyisigebengu futhi esinamanga. Ngesikhathi kusathethwa ibail waphika ukuthi unonkosikazi namhlanje usenamakhosikazi amathathu. Ngesikhathi kuthethwa ibail ube yi-trader enenkampani yakwa-forex trading namhlanje akasenayo inkampani yakwa-forex trading kodwa usesiza abaculi abafufusayo usenenkampani esiza abantu. Konke lokho njengomndeni kuyasimangaza kakhulu yikho nje ukuthi asisakwazi ukuhlehla sibuyele emuva sikusebenzise ngendlela efanele. Uxolisa kwakhe kithi besiyokwamukela kahle uma ukuthi ubexolisa ngeqiniso futhi exolisa number 2 esinikeza wonke ama details ezinto azenzakala. Khona konke akushilo namhlanje akukho okusha akushilo. Kuzokhomleka ukuthi phambilini Umthethwa ubelokhu emi ekutheni uzowaphika lamacala futhi ushintshe nabameli izikhawu. Ubevame ukubonakala edle izimpahla zikanokusho uma ke evele enkantolo. Imndeni ithi kusazoba nzima ukukhohlwa. We had a faith which justice system
good like justice will be served, and like nathi as our families like sizothola closure, even though kungayona closure esifuna lana, because we do not know what really happened, because we've heard like many versions of the story. So we would wanted him ukuthi inkantolo question ukuthi kahle kahle kwade kwenzakaleni on that fateful night. Ugwetshwe iminyaka engu-25 iqala ngalinye, kepha uzoyidonsa kanye ey'ndabeni ze-1 KZN TV. Kubi kuNtombi Khonamvubu eThekwini. Asithi shelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukelo ubukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kubhungwe ngobugebengu emzimkhulu esisebenzi ibhikishe enkantolo kanti le-IFP lizobungaza ukusungula kwalo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbali Shingu ugxeke kakhulu ke laba abaheha izingane ezincane ngezinto ngenhloso yokulana nazo. Ekhuluma emcimbini wamatshitshi obusedondotho uShinga uphinde wakhuza labo abanenkololozo ukuthi ke uma ulala netshitshi isifo sesandulela ngculazi siyalapheka. Amatshitshi asuka ngaphansi kobukhosi besizwe sakaMthethwa ngaphansi komasipala uMfolozi athole ithuba eliyingqayizivele lokuhlanganyela ndawonye aphinda athole neziyalo kubantu abahlukene emcimbini obusedondotha. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbali Shinga ugxeke kakhulu abantu abadala besilisa abaheha amantombazana asemancane ngokusebenzisa imali. Kukhulu nezinkulumo ezikhulunywa lana ukuyala nokufundisa konomehlo kusivezela lezo inkinga esizibona ukuthi isikhathi esiningi umntwana mayekhulela uhehwe umuntu omdala osenezinto, so njengoba beyima groups nje bathola yonke leyo mfundiso ukuthi mana entweni omekuyona, whether basuka laba ezikhungweni zemfundo ephakeme bafike bafocus kulokhu abazokwenza bangaluthwa kalula abantu abadala abaphethe izinto. Chitha isikhathi esiningi kakhulu ukufundisa ngalezo zinto inkoleloze eziningi ukuthi bangalapheka ezifweni, so ama platforms afana nalawo siwasebenzisela lokho kakhulu ukuthi abantu bahlukanise phakathi kokuyiqiniso nokungelona iqiniso ukuze imiphakathi iphile kahle iphephe ayeka amatshitshi ukuthi ahlaselwe noma adlwengolwe. Lowo yilunga lomkhandlu obukhosi bakaMthethwa nokuyibona obuhlele lomcimbi uthi lo mcimbi ufundisa abantwana ngezinto eziningi okuhlanganisa nokuziphatha, kanti uphinde waveza ukuthi bayafisa ukuthi lo mcimbi ube khona minyaka yonke. Siyawuthanda lo msebenzi ngoba ugqugquzela izingane kuziphatheni, izingane zinganaki indaba yezidakamizwa njengoba nje izingane zonke sezihlala kwizidakamizwa. So siyafisa ukuthi lo mkhosi ungagcini njengamanje, kube umkhosi waminyaka yonke. Imeya yomasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi umcimbi ofana nalona uyasiza kakhulu ekutheni intsha ingasitholi nezifo zocansi, wanxusa nabasakhula ukuba bahambe le ndlela, kanti uphinde wanxusa nabazali ukuba baqoqozele abantwana babo ukuba bahlale besigcinile bengamatshitshi. Kubaluleke kakhulu lo mcimbi ngoba ukuyiphatha nje kahle kwenza ukuthi ungangeni kule nkinga ukuthiwa kunalezi zifo ezithelelanayo ngokocansi. Uma ngabe uyiphethe kahle kulezo zifo cha wena ayisondeli ku uphatha umkhuhlane nje uhambe lapha ePharmacy welapha umkhuhlane sekuphelile. Ngakho ke siyayinxusa ke izingane ezisakhula ukuthi asijoyine kulabo dadewabo nabazali futhi abangakubona ukubaluleka izingane abayilethe zisencane ziqale ukujoyina lezi ngane ukuze zizoba nekusasa eliqhakazile. Amabutho abeyingxenye lomcimbi nawo ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eDondotha. Umphakathi ongabasusa emhlabeni wasentwashini kwaDukuza Stenga unxusa kahulumeni ukuthi ke ugunyazo uzibambele wona ngokwabo izindaba ezithinta isikhwama sesinxephezelo sokususa kwawo kulomhlaba. Lokhu kulandela njengoba lo mphakathi usola ummeli ozimele wesibili ophethe ke izindaba zabo ngokubashaya ngemfi iphindiwe ngemali yesinxephezelo zabo. Lo mphakathi uthi kusukela ngonyaka 2017 akwazi kuhlomula lutho ngokususa kwawo endaweni yasentwashini. Usola uhulumeni ngokuqoka kabameli abazimele abaphethe izindaba zabo abengenabo kwebulungiswa. Kusukela from 2017 lo mphakathi ongemva kwama kwazi uthole lutho okuyiwona wasuswa. Abantu ababenefit yakho ilabo abantu abangasuswanga.
and izinto ezenzeka la azenzeki la kwaDukuza. Thina sine municipality, sine mayor, sinamahholo njengoba sesehholo nje, but izinto zenzelwe eMandeni. Usuke athi mina angisukela ngiye eLokhuzana. Into ke engifuna comfort ukuthi yenzeke ngalomphakathi ngisola i-master's office, because inkinga esinayo asazi ukuthi ukuze aqoke ama-independent trustee usebenzisa luphi uhlelo our accounting muntu ama-independent trustee. Lo mphakathi usola ke inkohlakalo ngokungasitholi izinxephezelo zawo, usuyalele kuhulumeni nezinhlaka ezimele kumthetho ukuthi ke kwenziwe kuphenyo. Engifisa ukuthi uhulumeni oholwa ubaba uLokhwana Ramaphosa asize enze i-proclamation alethe i-SIU iphenye only i-trust le yaseNtwashini, iNtwashini Trust. Ngikhuluma nje la emva kwami sinama beneficiaries, sinethimba labantu abakhethwa abama elders. Khona usihlalo wama elders okhona la emva kwami okuyena uma kufika umuntu ethi ngasuswa ibona abantu abamverifyayo. Ngale wenza into eyenziwa uZondo esingahambisani nawo thina singumphakathi. Amanye amalungu omphakathi asola ukuthi ke kulomhlaba kuzuza abantu abangabona bendawo, bona bavalelwe ngaphandle. Saphumela obala echaza ukuthi yini ayithola kulabo bantu. Sicela umnyango wamasu uphenyo. Sicela abantu bephenyo babuyisa imali yethu. I think 4 years back la abake basikhohlisa nje bathi bayasifakela imali, kodwa imali ababesifakele yona per family it was not enough. Wangakwazi ngisho ukuthenga igrosa engaqeda inyanga, emva kwalokho kwase kuyaphela. Kuyogudluka nje uSinphiwe Makubane nalo master lo esimsolakho ukuthi naye uhlangene nalama independent. Siyobonga kakhulu. Lo ngamele izindaba zomhlaba waseNtwashini uSinphiwe Dumisa uyachitha ke zonke lezi insolo, kepha ukuthi yena wenza kumsebenzi wakhe. Mina-ke ngigcine sengi-appointwa ngoFebruary last year. Master of the High Court wanginikeza ama-terms of reference ukuthi angi-update i-list yama-beneficiary ngenza ama-investigations athile. Ngawenza-ke lawo ma-investigation ngisephezu kwawo, i-list sengiqedile ukuyi-updata, sengiyi-submithile ofisini lika-Master. Ngilinde nje ukuthi anginikeze i-directive ukuthi sengingenza ukhetho ngoba lapha kufuneka ngenza ukhetho kubona labantu abama-beneficiary bese ngihandover intambo kubona ukuthi bayiqhubekele. So sengihandovile i-list kuMaster, so angi-understand mabethi ngibaphambanisela ukuthi basho kanjani ngoba into eyenzekile engishoyo ibona balwa bodwa ngase ngiya-appointwa mina ukuthi ngizolungisa into eyithile. Izindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu kwaDukuza eStenga. Siphinde futhi sithi shelele etolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze-1 KZN TV, sikukhumbuze ke bekuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Kubhungwe ngobugebengu emzimkhulu esisebenzi ibhikishe enkantolo kanti le-IFP lizobungaza ukusungula kwalo. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Irandi lakuleli lu-18.39 emaqhathiswa nedola laseMelika, libo 23.14 emaqhathiswa nopondo waseBritain, libo 19.27 emaqhathiswa ne-euro, igolide lona lu$2,936.25 ounce, wolungahluzwa wona u$75.02 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Orlando Pirates uJose Riverio uthi ke kuseva ukuqagula ukuthi engakube sebenalo ithuba lokuba semjwaheni umbango wesicoco se-league. Lokhu kulandela ukuthi ke ezigamakebhula zinenebule iMamelodi Sundowns ngamagoli 2 kwelilodwa kumdlalo we-league we-Betway Premiership. Isilomo somdlalo ungaconsi phansi kwesigamakebhula uRelebogile Mofokeng kuyena ke unqumeka iDowns ngokushaya amagoli ayinqobise lo mdlalo. uRiverio uthi ke isemningi imidlalo basazoyidlala ezayo, ngakho ke akabona ukuthi ke ngaba isikhathi esihle lesi sokukhuluma ngokuphonsela inselelo iDowns kwese-league. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
mbukeli ke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo asale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.